Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo bese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then bese uyangena kwi-video uyayibuka. SekuTrend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu sikubhekela-ke nje kwigameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Osukwini lwaKuthange bekulosine laphaya endaweni-ke yasoThongathi elokishini ehamba nathi. Kubikwa ukuthi-ke laphaya kunomfana oneminyaka ewu-25 ekuthiwa nje ubeyihlalele eceleni komgaqo. Siyazi-ke sonke ukuthi-ke impilo yasemalokishini ukuthi-ke ngeyikhathi mhlambe ngabo-8 kanje kube ukuthi-ke igenge yakhona mhlambe-ke ihlalela emgaqweni, ihlale ey'tolo okanye-ke eduze nemigaqo. Kubikwa ukuthi-ke lo mfana-ke kudlule imoto eziwu-2 ezaphinde-ke futhi le moto-ke zabuya. Kuthiwa-ke kube kusekwehla amadoda, kuthiwa-ke la madoda avele-ke amdubula wonke la madoda lawa ebhekise ibhamu kulo mfana. Kuthiwa-ke lo mfana-ke ushonele khona lapho endaweni-ke yesigameko, akwaziwa imbangela yokuthi-ke mhlambe aze abulawe. Ngabe ubenzeni? Lesigameko senzeke elokishini elasehamba nathi endaweni yasoThongathi. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi ekuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. SekuTrend TV izohlezi ikhona inilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.